HIV and AIDS ubaqedile abantu yebo, kodwa khathesi kangivumi. HIV and AIDS umubi ngoba ubuyisitha, abantu bengazi, bafile baphela bathi du, kodwa ngenxa yokwazi abantu sebephila ngcono. Likhona iphilisi elibagcinileyo abantu, ngempela libagcinile. Ngithi HIV and AIDS ufile, unyatheliwe, phinde uphenduke njalo ngoba sikunyathele. HIV and AIDS awusela sabelo kuyona li HIV and AIDS umubi ngoba ubaqedile izolo bengazi, namhlanje sebelolwazi, abasekuphela ngoba bayagijima bahambe bayehlolwa. HIV and AIDS wena owathi ubaqedile wawucabanga ukuthi uza uzabaqeda bonke, hayi, elakusasa lihle ngoba bonke sebesazi ngcono. Ngikhuluma ngobaba lomama bephelekezelana besiya kwezempilakahle, besiyahlola igazi ukuze bazakale izimo zabo. Ngenxa yokwazi uphelile HIV and AIDS, awulasabelo, ngithi awulasabelo. Halala bantu bakithi, asiziphatheni kahle, sizigcine. Ngikhuluma ngabasakhulayo, zibambeni lizigcine. Ngithi lapho lizigcina lilempila kahle ngcono. HIV and AIDS awulasabelo, HIV and AIDS awulamnyango, HIV and AIDS ngithi kawula mahloni, ngoba namhlanje sithi halala, sikuqedile, uphelile du, awuphinde ube khona. Halala, siyakunyathela HIV and AIDS. Ngiyabonga.